Sanibonani ke Ubongolo Ndlovukazi ngiza nendaba wona uzanani nendlebe. Woohoo! Siyashisa istory, iyashisa iweather, kuyashisa. So umngani wethu uyangena uthi Bongiwe yazi ukuthini ngifuna ukukhuluma lesi story lesi because ngiyadinga ukuthi ngivente out, otherwise angikwazi ukufela ngaphakathi, and also I can't share the story with nobody, not even my family. I'm like, girl, khuluma, udlaleleni. Athi wegeli. So ngimithe uhusband wami. Ngimithe uhusband yami eminyakeni nje eminingi edlulile. Uthi so sesina 9 years like nje sijola no husband wami but engakangishadi. Uthi ke sijole no husband wami, so uhusband sizomqamba igama lakhe simbize ngobani? Ngovusi. Uthi ke uvusi sijole naye uvusi cha akangishadi but nje siyajola nje siyafuliswa nje uthaqa nje iyahamba iminyaka. Uthi okay kuthi ngelinye ilanga uthi but kulo 9 years lo asemthola umntwana. Like kade sijola but kulo 9 years lutho the baby akaqhamuka umntwana. Uthi bese ngithi mina okay fine lungile noma umntwana singamtholi but I do want umntwana. Uthi kuthi ngelinye ilanga nje ahlangane nomunye uGayi lakhe sizombiza ngobani? Ngobheki. Uthi ahlangane nomunye uGayi nje bajole nje amshela uGayi amtshela uGeli ukuthi yazi ukuthini mina ngine boyfriend yami nje yeminyaka so singacheata. You know, no guy naye unomuntu wakhe show nje ukuthi kuyachithwa nje guys, like kuyachithwa ngempela. We malo uthi ke bebebonana ke no guy ke bachitheke nje iminyaka ihambe nje lokhu babonana no guy bebonana twice a year. Kushuthi nje njalo ke bayazi ukuthi benza ucansi up until uvusi aza decide ukuthi uyahlukana nomngani wethu. Nje uvusi kunema tendencies nje angekho mahle umngani wethu angawathandi ngovusi but bembekezelele because baku relationship ende. So esezitshelile vele ukuthi yabona uvusi yena umyeni wami iphakade lami. Okay. Benobheki ke kusho ukuthi uvusi bese ya break up nomngani wethu for whatever reason uvusa break up now but vele he was a toxic boyfriend. Yabo abese uGeli aqhubeke noBheki. uBheki angithi siyamazi ukuthi uBheki beside umngani wethu aqhubeke noBheki bajole kube ngathi ke nje kulo 3 months ke behlukene ke uvusi nomngani wethu ujola noBheki so nje sebebonana njalo noBheki. Uthi ngelinye ilanga bebonana noBheki balale without a condom. Balala without a condom. Umngani wethu sivele sihlala isisu. Mawuhlanganisa ke u101 umngani wethu ulokhe ejola novusi. They've been dating for more than 9 years. Uvusi ingane ayihlali dololo akho ngane. So walala noBheki kanye without a condom. Sahlala isisu. Uthi okay abese uvusi encenga umngani wethu athi ucela babuyelane because uyamkhumbula kwashamana ngananga nomngani wethu athi you know what nami ngiyafuna ukubuyelana nendoda yami because you know what I mean uBheki phela umuntu hayi ngempela babuyelane ke bajole. Abese umngani wethu a realize khona lapho ukuthi man no engathi ngizithwele because ngalesikhathi belala noBheki wengazi ukuthi uzithwele urealize later sebuyelene kanye novusi ukuthi yazi engathi ngizithwele. Abese tshela uvusi ukuthi yazi ukuthini ngipregnant. Okay guys ngizothatha ifeni ngiyasha niyangibona ngiyajuluka hayi bona ayengathi andiboni niyabona kodwa ukuthi I'm dripping in sweat. Okay qhubekeni ngizoyicisha lento because iba ngumsindo. Okay baqhubeke ke amtshela uvusi ukuthi and then upregnant umngani wethu uvusi abesethi enene no mina ngizohamba ngiyokhokha kini ngoba usuze waba pregnant umntwana wami ngizohamba ngiyokhokha ube unkosikazi wami sishade. Nangempela uvusi aphuthume aye kuba ntombazane ayokhokha aqede alobole bashade izalwe ingane. Awuzozwa yini yazalwa ingane uyeza part 2 yazalwa ingane. Abese eyaba pregnant kusho ukuthi uvusi bese enze njani ahamba yolobola athi okay bazoshada ingane ke izizalwe ke ingane mayizalwa iphuma ifana noBheki ifana noBheki uthi lapho ngiyasola ukuthi ngeke uvusi uyabona ukuthi lengane akuyona yakhe kodwa uvusi uzithulele nje akasho lutho nje uyaqhubeka nje siyajola kumnandi upresent ubaba ukhona uyasupporta wenza konke kuthi okay. So before ingane izalwe
uVusi yena mangimtshela ukuthi ngathi ngipregnant but I'm not sure ukuthi ubani ubaba wengane ubaba uVusi abesethi enene ubheki abesethi enene umngane wethi akakhipha isisu azitsheleke ke nje ukuthi umngane wethu ngeke ngize ngisikhiphe isisu and luckily kanti uVusi uzolobola ayitshela ukuthi ngeke ngisikhiphe isisu nje ngizoqhubeka mina ngikhubulisa ingane yami because umngane wethu beyitshela ukuthi ufuna ukuthi afike ku 30 years ebese enomntwana manje if ubheki ethi and then terminate isisu uthi ngangibona ukuthi possibly could be my first and last child so makathi ngiterminate isisu and I'm already reaching 30 angifuni ukuthi and then ngikhiphe isisu what do you mean ngikhiphe isisu hayi nangampela umngane othi angasikhipha isisu ashade kanjalo ke ingane iyaphuma iphuma ifana noBheki kodwa uVusi ingane uyayithanda uyayisupport kuthi gwiqiqi ngesikade uBheki decide ukuthi uyabuya useyabuye uBheki ubuye uthi and then no it's I realize a mistake engayenza ngiyaxolisa so I want to be present emntwaneni ngicela ukwenza ichild support ngicela ukufaka imali for ingane yami nangampela ingane yondlovu baba babili uthi ke manje umngane wethu isicapha uthi manje umngane wethu yena noBheki remember yena noVusi they were not in good terms like in terms of a relationship yabo even though uVusi ehambile wayolobola waclaim ingane as his own they were still not in good terms kahle kuba phela uBheki wayeindoda nje engathi ayikho right in terms of ukutreata kahle umngane wethu okay uthi so aqhubekeke umngane wethu uyacheata I think uBheki nje nasembedeni ngathi nje uVusi nasembedeni ngathi akekho right uBheki ngathi uyena bashash uthi abese esuka lapho umngane wethu uyaqhubeka uyacheata because emshadweni uthi is not happening akukho mnandi emshadweni uthi nje kuyabheda emshadweni so azitshela ukuthi okay uzohlukana nolokhuzana uzohlukana noBheki but aqhubeke kamisa umshado wakhe okay fine umngane wethu bangahlukani neside yakhe iside uBheki asikhumbule njalo remember ukuthi uBheki iside uVusi imain aqhubekeke angahlukani noBheki aqhubeke naye baqhubeke baloku bejola ke babonana once or twice a year umngane wethu aphinda ngithi useke wake walala noBheki wangacondomize aphinde futhi umngane wethu alale noBheki angacondomize sihlali sisesibili umngane wethu athi ngeke unotshe phela meke ngeza nengane esibili la le ndoda vele ngiyayibona ukuthi iyazi ukuthi ayinayo inzalo I think kwayile ngane le accepte ngoba nagigqiba ihlazo kubo ukuthi he's the only one who doesn't have umntwana so manje ngeke ngikwazi ukuthi ngilethise sesibili le ndoda iyabona nje ukuthi ngiyacheata nje ngiyafuna swinga nje straight up uthi ngisiplaneke noBheki sambe siyoyikhipha ingane sibuye ngiqhubeke uthi manje bangane because lento le ngiyenzayo angiyithandi sengiyarealize manje ukuthi this is not good for me and I think also it's not working out between mina noVusi even though ngishadile ngiyabona ukuthi umshado wethu awusebenzi and i-treatment emshadweni is not the best uthi ngenze njani guys ngicabanga ukuthi ngimshiye ulokhuzana uVusi not ukuthi ngizothana noBheki because noBheki umuntu but ngenzela ukuthi nje just ngibe free ngibe single because this is taking its toll on me and the up and down is not making sure and emshadweni it's not like umnandi that is why I even stepped out of my marriage ngacheat ngaze ngabuya nomntwana so and ngiyabona ukuthi uGayi uyazazi ukuthi akanayo inzalo so ngicela ningitshela ukuthi what the hell enze njani umngane wethu ngicela nemsizeni ma ngizokommentela below ukuthi enze njani njengoba ngintshela ukuthi kuyashisa bye.